Yeah, mola mola bo. Yeah, mola mola bo. Mala sabona ntombi ngikuthandi mawe. Kungcono ngihlala utabeni khangile. Yeah, mola mola bo. Yeah, mola mola bo. Wena ngakithi uyingqayizivele uyilenhlotshana enhle enconywa nangezici zayo lena engabe kwamabala enobuhle obusobala ubuhle benhliziyo nobuhle bobusobala wena uliqhathanzipho elingaqhathaniswe nabani weqhakaze wedlula amaqhikiza nezinkanyezi izibani zikaMdali yize noma lezi ncomo sezaphenduka insakavukela kuwe nakubukusa kwaziwa ikhulu lezinsizwa izama ukuvukela kuwe nami ngithi mangifela obala ngingaze ngifele ngaphakathi ngisaba amehlo ami aqala ukukhanga omuhle wesifazane emhlosane ngiqala ukubona wena bonke abanye mangibabona ngibabiza udadewethu wena akuvumi kuwe wena uyilentokazi engithi mangiyibona akuhlasimula umzimba namagama ebengiwalungisile ngwamumathe azabuyele kwasifuba nasemaphushweni futhi wena uyangihlupha ngikuzwa usho ngephimbo elimnandi uthi kimi vuka vuka sekusile kuwe vuka uma ngiphaphama ngiphathaza phatha ngesandla usuku ngekho wena eduze kwami kusuke kuyiphupho kimi elimnandi engifisa ukuphila kulo unaphakade nginawe bonke abasifisela ububi bawe mina nawe sisale simile yeka mina uqome bane alimawe yeka mina uqome bane mawuyeka mina uqome bane alima uqome bane yeah